yini iVitiligo manje khona negama lesiZulu mhlambe niyibiza ngalo ningasipha kodwa ke nithi manje ichaza nithi yini iVitiligo le Okay, iVitiligo kuyisifo kanti ligo Ubuka mina ngiloko ngithe uligo hey madoda it's a ligo iVitiligo kuyisifo esiqeda umbala esikhumbeni somuntu siqeda amangqamuzana la adala ibala emntwini so kuba isifo esiqeda ibala esikhunjeni einweleni kwesinye isikhathi nangaphakathi emlonyeni mana ke mawusho einweleni laba nyabanenwele ezimhlophe yiVitiligo noma ziningi izinto ezingadala ukuthi ibala lihambe esikhumbeni one ubudala ukuhamba ukuguga komuntu kodwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi ibala liyaphela einweleni ngoba ibala leinwele lelesikhumba liphuma kumangqamuzana afanayo esiwabiza ngama melanocytes. Yes, okay. No, it's fine. Bese ngizwa lapho ukuthi ke ngabe kubangwa yini ke leyo nto leyo ke sivele singene kuyo ngabe ibangwa yini? So iVitiligo is isifo esisibiza ngeautoimmune disease. Just ukuthi ngisimplify ukudideka kwamasoja omzimba. Ngoba amasoja omzimba kumele asivikele from izifo, amagciwane nani. Kwesinye isikhathi ayadideka bese wona aqeda wona lamangqamuzana esiwabiza ama melanocytes ukuze angakwazi ukukhipha lo ink esiubiza ngomelanin okuwona osinikeza ikhala kwisikhumba sethu. Ikwazi wayichaza mnandi yazi nami